Sanibonani guys, igama uNqobelani Baselama Zibelani. Ithonga ngomhla ka-6 January. UMakhomalo bekubona ukuthi hayi usebanjiwe-ke manje uNtanzi ukuthi phela nakho efuna ukumdubula ngesibhamu. Wamane wa-pretend uNtombomi sengathi befuna ukudubula abantu akabezwa bekhuluma lapha ngaphandle komuzi. Umane nje wathi kish kish kish, kunabantu abakhulumayo la ngaphandle. Wathi ubani labo? Wathi thula, yabezwa. Wathi akukho umuntu la. Ngeke mzilikazi, qonda ukungitshela ukuthi uphethe isibhamu nje, mina bengizozwa isibhamu sesiqhuma la endlini, uthi udubula abantu ungavusanga mina. Yindaba ongangivusi uma uzwa ukuthi khona abantu abakhulumayo la ngaphandle, nokwenza kunenqoba yona ukugade ngibaqashile ukuthi basigade. Sike isidingo sokuthi uzothatha isibhamu, kulona ithoyizi leli hlihliwe lento ifake ngisho inhlamvu, letha la kumina. Wamphoca kahle isibhamu, wasifaka eshalofini, wathi wozolala sithandwa sami, ungivuse uma uzwa into oyizwayo. Sike isidingo sokuthi ulwele mina, ngizokuvikela mina ngikhona. Hayibo! Lapho uNtanzi utshela ukuthi-ke hhayi ukhombisa ukuba yindoda emadodeni ngokukhuluma kanje, kanti akazi ukuthi yeyi lesi sibhamu besingayile nje ukudubula abantu abakhuluma ngaphandle, inhlamvu ibikade ibheke kuyena. Yeyi! uMakhomalo umane wacasuka washo ngenhliziyo ukuthi yes, uyazi futhi impela isikhathi umuntu mengakabi sakhe akusisona esakhe. Kade ezama ukumqumba phansi uNtanzi, kumane kube khona nje indlela asinda ngayo. Hhayi ngiyabona impela ukuthi amosheka ngampela amaplani aMakhomalo. Uhlezi eshweba ngaso sonke isikhathi mejele ukuthi hhayi uqedile namhlanje ngoNtanzi. Guys, akupheli-ke lapho. Kuye kwafika isikhathi-ke sokuthi uMakhomalo ahambe ayele koMagwaza. Hhayi uthe efika nje khona ubekade ephelezelwa i-security phela eliphethe ingxokoxela yesibhamu. Yeyi belinge njengomsila wakhe, ubethi uthi uyangala liye ngala, athi uyangala liye ngala. Hhayi wamane wakukhuza ibhadi-ke uSanele wathi hayi ndoda, awukumyeke manje uma phuma ngaphandle, phephile la ekhaya. Musuloku umnamathele kanje, hhayi nangampela-ke indoda yaphumela ngaphandle. Bakwazi ukuthi-ke bake bathole isikhathi sokuhleba njengomndeni phela wakoMagwaza. Umbulazi-ke guys umane nje wabatshela-ke ukuthi cha ubulale umuntu. uSanele wakhipha amehlo, wathi ubulale umuntu? Wathi ehhe. Wathi ubani loyo? Wathi uMduduzi. Wathi hayi, uMduduzi Ntanzi ubulawa wena? Wathi yebo. Wathi kanjani? Wathi ayi ngimane nje ngafaka ushevu ekudleni, bengithi ngiqeda wonke umndeni wakoNtanzi, kodwa-ke nakho usaphila Pablo. Ha uSanele. Wathi ma ukwenziswa yini lokho? Wathi ngitholile ukuthi uyena obulale uyihlo umuzi nomfowenu uManele. Wathi ini? Wathi ngikutshela. Wathi ukuthole kanjani lokho? Wathi ngimshunqisele ingonyuluka, wamane wakhuluma yonke into akashiyanga lutho. Wabeqathaza unyembezi lapho uMakhomalo. Wathi yazi nenkosi ibonile, ngizamile, kade ngizama ukumqumba phansi lo muntu, nanamhlanje ngimkhombe ngesibhamu la ekhanda, waphaphama wangibamba. Hayibo! Unjinji wamane washo ukuthi heyi sekunobungozi kodwa ngampela manje uMakhomalo. Wathi uSanele ubuwazi ngale nto nawe Njinji? Baba omncane ubuwazi ngale nto? Uthatha uma umyisa ukuyokwenza into ebucayi kanje yedwa engavikelwe umuntu? Wathi bengithi ngizokutshela isikhathi uma sesilungile. Wathi baba omncane, kwasho kona-ke ukuthi phela akusekho vele ukuthi amthethise ubaba omncane. Sekwenzakalile. Akusekho ukuthi manje-ke babuyele emumva mhlampe bahlehlise isikhathi noma bashintshe izinto ngendlela thizeni. Bese kubalulekile-ke manje ukuthi-ke indlela eya phambili ithini manje, kusuka manje. Hhayi-ke guys, nangokuphinda utshelwe kahle uMamFaith izolo ukuthi angayithivu indaba yokuthi bekukhona uMaMbhele laphaya ngalolu suku okwadliwa khona ukudla okunoshevu. Ngoba kuphinda uphinda, umane nje wathi baba kunodaba engilizwile la. Wathi lithini lelo daba? Wathi hhayi kusolakala sengathi-ke umama
uMaMbhele wabuye wafika ngalolu suku impela esadla ngalo ushevu. Wathi uMaMbhele lo oganile laphaya kaDladla. Wathi yena impela. Wathi yabo lo mfazi kade ayingihlosile, kade ayefuna ukungilanda. Uthatha ushevu ufake ebhodweni ukuthi mina nomndeni wami kuphele nje ngithi nya. Wathi uZama, ya baba, ngakutshela kodwa ukuthi loya muntu wesifazane akalunganga. Khumbule phela loya ukuthi uma kaMbali, uMbali-ke kanti mina akangifuni. So nje ya kuzomele-ke thina njengontanzi siphiniselele. Wamane wathi nje uNtanzi khululeka phezu kwayo, phezu kwayo. Yabo loya mfazi nawo wonke umndeni wakhe sokuqeda ngithi nya ngabo. Waqala washaya uvalo-ke manje uphinda ngoba bemtshelile unina ukuthi musa ukutshela uNtanzi lolu daba, ngoba meke nje wazi uNtanzi ukuthi uMaMbhele bele ekhaya uzombulala loya muntu wesifazane. Ngampela kuNtanzi akapholisanga maseko guys. Umane nje waqala wenza iy'nhlelo zokuthi uzomgudluza kanjani uMaMbhele nomndeni wakhe wonke wakaDladla. Kanti-ke uZama kumane kwangathi kukhona umuntu okitaza inhliziyo yakhe ngoba phela uke wagqokiswa uMbali ibhomu zolo lokhu wahluleka. Manje usuyabona ukuthi uyise memsupport ekutheni loya mndeni uqedwe ngawo, and uyabala noMbali kuwona lo msebenzi wokuthi agudluze wonke umndeni wakhona. Okusho kona ukuthi-ke uZama-ke amaphupho akhe asezofezeka. Nale ntombazane ayinyanyayo ngenhliziyo yakhe yonke isizohamba emhlabeni, bese-ke eyakhululeka ngoba nje usanalesi silonda sokuthi-ke uMbali wamdlela indoda. Hayibo guys, hhayi abanye abantu banesibindi, angifuni ukungasho. uZama kahle kahle futhi engabe usakhala kahle kahle usezilile nje, usazilele ubaba omncane wakhe, kodwa i-revenge akakafuni namanje ukuthi-ke ake agudluze, ayigudluze nje kuyona. Usafuna nje ukuzwisa abanye abantu ubuhlungu, kodwa hayibo akadluli ngisho 2 days uMduduzi ehambile emhlabeni. But-ke sizothini? Shuthi vele abantu bakoNtanzi banjena guys. UNembeza hhayi awusaphili ngaphakathi ey'nhliziyweni zabo. UGeli-ke useqale phansi-ke kwimishini yakhe-ke ukuthi-ke ayiphiniselele konke umndeni wakoDladla ngokuthi phela bamphuca indoda, hhayi kanye kodwa kabili, ngoba unenkolelo yokuthi-ke uSanele ngabe nje wagcina nje ephelele la esifubeni sakhe, enhlizweni yakhe, kodwa umuntu oyisithikamizo kwaba uMbali. Bona nenkolelo yokuthi eze nje uBanele ebuyele emva kokuthi phela emthembisile ukuthi uzohlala la bebeningane ndawonye. Umuntu owamhlohla ukuthi-ke akaphinde emuva kube umfowabo uSanele obuya back emhlabeni, uyena futhi uMbali. So nje uMbali uyamkweleta big time, njengoba noNtanzi sevuma ukuthi uzomsiza ukuthi-ke aqede ngomndeni wakhe uMbali. uZama guys, i-New Year's resolution yakhe-ke isifezekile, just like that guys. Aphela lapho-ke amazwela namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe nilike nekhommente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Basela Mazwela, eYithonga ngomhla ka-6 January. uMakhomalo bekubona ukuthi hayi usebanjiwe-ke manje uNtanzi ukuthi phela nakho efuna ukumdubula ngesibhamu.